meko ya King SMC, Mr Delicious, Terrible, Teresa, Short, ngangibiza ngothanda ngalo ayikinking. Kodwa manje yazi ngizaphi la, ngiza kwenye manje into ebuzo omunye umbukeli. Nginibingelela nje nonke nababukeli bomkhanya kude nonke, nginibingelela phinde ngibingelele bafethu nabaphathi umkhanya kude Vusi, shout out bafethu, khulekani, shout out, yabona nonke bafethu bomkhanya kude, siuphamiseni umkhanya kude sonke sime nawo sithi umkhanya kude TV. Kunento engifuna ukukhuluma ngayo manje, ithanda ukujula. Kunombukelo obuza ukuthi uma engaboshwa yiphi indlela angaba safe ngayo. Omunye uzoba nombuzo othi ke yiphi indlela angaba safe ngayo kuphi? Uyichazile kumbukeli mina obhale nje kanje, wathi uma ngingaboshwa yiphi indlela engaba safe ngayo ekuhlukunyezweni ejele, in terms of ukulalwa, yini engaba safe ngayo in terms of ukugwazwa, yiphi indlela engaba safe ngayo in terms of ukuthi ngingene nombolweni nami ngigcine sengigwaza abantu, yiphi indlela engaba safe ngayo ukuthi ngingagcini nami ngiyivictim ejele yezinto ezenzeka ejele. Okay, angivezeke le lana siphila eSouth Africa, lona uMzantsi Africa. La Africa we've got different ngathi beliefs, we've got different beliefs. Kunabantu abakholelwa ekuthenini idlozi lami liyongivikela, kunabantu abakholelwa ekuthenini uJesu wami uyongivikela, kunabantu abakholelwa ekuthenini mina ngizoyivikela noma ngabe kuthiwa kunjani. Kunabantu abakholelwa ekuthenini usathane wami engimkhonzayo uyongivikela noma kuthiwa kunjani. Let me break it down. Uyabona umuntu okholelwa edlozini alikho, mina idlozi, mina ubaba noma they practiced tribalism. Those people were tribalists, and lento ye indaba yamadlozi nani bunge uzobatshele ngale nto leyo. Ekhaya bekufana njengesibhedlela, bekufika abantu abahlanya ekhaya baphume bephila bekade befike behlanya, befika abantu bazohlola bezwe indaba, bathi indaba zabo zinjalo ngempela. Umuntu obenza leyo nto ubaba noma bothu, mina bengakazalwa lapho, lonto ngiyizwile ngiyixoxela ekhaya. Ubaba mina ushona ngina 4 years, uma ushona ngina 2 days ngizelo. Uma kababa ukhulu wami ube njalo naye, uyena kumuntu engimaziyo engimbonile ezenza lezo zinto. Umkhulu wami beumthakathi, bengithi beumthakathi, ngikhuluma ngomthakathi straight mina, yabo, obengakufihli futhi uthi umthakathi, yabo leyo nto leyo. Uma uthinta ingane yakhe nje kuthetha ayithinti uzoyibonela ufana ngoba uma uthi ufuna kuvela umuntu uzovela umuntu. Athi ngizokushaya ngezulu mina uyoveza umuntu, bazi ukuthi akadlali, uthi uphushekela kaMdlezana. Umkhulu ongizalayo mina, umkhulu ozala ubaba, yazo. Indoda eyafaka umuntu eyinqeni yancinda. Ibengadlali nami umkhulu wengiyamazi, umkhulu ushona ngina 8 years, ngiyamazi.
ngiyithanda ngasonke isikhathi ukuthi wena mfana wami uyimina ethi ngiyena mina kangangokuba ekukholelweni kulezi zinto zamadlozi kuthe mangihamba samba endaweni enkinki nami ngivelelwa yinkinga empilweni kwavela amesamba kubantu ukuthi hayi uthi umkhulu ufuna ngibe nabafazi abawu4 wena abafazi abawu5 ke wathi lo ngifuna abe nabafazi abawu4 afuze mina kodwa bangalingani nabami kusho abantu aba different baseyindaweni ehlukahlukene bethi umkhulu usho njalo leyo nto leyo yaze agcine oba omncane ekhaya no auntie bathi hayi lento mefuna ukuyenza kuwena indaba efuna ukuyenza enganeni lento bephathi ikhwama ezimnyama umkhulu enazi ikhwama ezibomvu futhi enazi ezimhlophe bazokutshela ngenyanga zeyazi into ekhuluma ngayo umkhulu beyinyanga ephathi ikhwama ezibomvu ephathi ezimhlophe ephathi ezimnyama kodwa abeyisebenzisa kakhulu ezimnyama insizwa nje ebi practice i-witchcraft so bengifuna mina ukunginitiator kulento ye-witchcraft yabo so into engifuna ukuyiveza ke la ile ukuthi the time efuna ukunginitiator mina kulezo ze-witchcraft ube initiator ngokuthi kumuzukulu wakhe engikonzile engithandile yabo kangokuba mina namanje manje intombi mina mengiyifuna ngiyayithola nje yabo ukuthi wenzani ngangazi kodwa leyo nto ngeke ngayizwe ikhulunywe ekhaya obhuti beyikhuluma ukuthi lento oyenze inganeni bengafune kwenza abafana basekhaya nje bonke abazali obaba noba omncane nani hayi amantombazane ngiyubenze ifokolo osisibami yezwa lonto osisibami yezwa lonto bangabafana babo u5 benguthi bayathanda ukwenza lokho bangaboni ifokolo because impande yasekhaya so now isihloko sethu esikhuluma ngaso sithi iyiphi indlela yokuba safe ejele ngabona ukuthi umkhulu ufuna 1 no 2 no 3 no baba kuthiwa mina ubaba ufuna ngiphusha umsebenzi wakhe ngoba ubaba ube umuntu ohlolayo ekhonza besayoni umthandazi ngingathi ngihamba nje ngikhonze ezayoni nami ngangena enkonzweni ezithile ngithi ngingena nje kube kukhuluma prophet bakhona bethi hey ubaba wakho uthi ufunani la wena uthi ekhaya inkonzo ifile kona la yabo so manje bengibanga kushuthi mina ngokwedlozi bengibangwa ubaba nomkhulu ubaba ufuna ungifaka into enzenkolo umkhulu uthi yena angithathi ikwami so manje uyabona le nto leyo ibini confuse mina ngiyingane you understand and impilo yami yenze le nto yagcina nami ngiba rough empilweni yabo lo nto ingenze ngagcina ngathi mangisi ubhuti wami wasindiswa ngavela ngangena entsindisweni mina ngina 13 years ngaqala ngashumayela ivangeli ngishumayela against izinto ekade zenziwa umkhulu ngishumayela against izinto ekade zenziwa ubaba ubhuti wami uthe meshona ayi ngathi noma ngishumayela lo vangeli ngimncane ngibizwa nge-young lion to the young lion mengene pulpit to the young lion yabo kodwa uthe mayishona ubhuti waqala ngangena endabeni zikatshwala ngangena endabeni zensango nani lento eziyangenza ngaba uterrible nje mase ngiuterrible ngaqala ngenza into eyinswempu ngangena ejele yabo izinto engizenza ejele zaphoqa manje ukuthi ngishintshe indlela engenza ngayo
sengingenile manje angithi sekufanele ngishintshe manje indlela engenza ngayo. Alright, ngakhumbula ukuthi ngiqhamuka kuphi, ngakhumbula ukuthi ngihambe kuphi, ngakhumbula ukuthi kwenzakalani kwi-background yami. Ngase ngiyabona futhi ukuthi yini uNkulunkulu angidalele yona. Angizange ngizwe ngomuntu but ngazi mina yento eyangitshela in my spirit. So indlela yokuba safe ejele yilento oyifundiswe kini. Angikhathali ukuthi yini oyifundiswe kini, angikhathali ukuthi yini abazali bakho nabantu bakini abakukhulise ngayo, kodwa lento abakukhulise ngayo ile ezokwenza ube safe noma ngithi ungena ejele. Ile yokwazi ukuthi ekhaya kuphilwa impilo enje. Uma ukuthi kuphilwa impilo yobugebengu, qhubeka ke ejele uphila impilo yobugebengu, noma ubone ezinye impilo eziphilwa abanye abantu bese uthatha isinqumo. Kodwa into engiyikhuluma mina, into ekwazi ukuthi kubambe ekwenza ube safe ejele, ukuphila impilo nawe yazi ukuthi nansi impilo efuna ngiyiphile. Uyazi kanjani impilo ofuna ukuthi nansi impilo efuna ngiyiphile? Impilo kade uyiphiliswa ekhaya, impilo okade uyiphiliswa akade bethi iphile ekhaya. It's either impilo it's an ancestral life yokuthi kunabantu abadala abafuna u1 no2 no3. Uma ukuthi ngoba ngiyazi nami ngiphile impilo yabantu abadala, angikaze ngizothi abafuna izinto ezimbi kumuntu, noma ngisindisiwe ekhaya, bekusindisiwe ekhaya ngingezwa mina, noma ekhaya bekuphila impilo nje bengingalaleli mina. Go back to your roots. Into engenza ukuthi ukwazi ukuphila impilo eright ejele noma ube safe ukuthi uthi go back to your roots where you belong. Ngoba into eyenza vele ukuthi sesicela singene emajele ukusuka kuma roots esikhuliswe ngawo bese sifuna ukuzenzela izinto esizithandayo singalaleli. Ejele uyakwazi ukuprotecteka because of bayabona ekhaya ukuthi he's a change man. Uyabona umveli inqangi ukuthi uyayi change man. Uma uthi ukhulele emadlozini bayabona abakini abadala ukuthi uyayi change man. Uma uthi ukhulelwa kuJesu uyabona uJesu ukuthi lo muntu ushintshile. Into ekwenza ube safe ejele is to go back, is when you go back to your roots, to your roots, and remember who you are. Ukhumbula ukuthi ungubani, iyona into ekwenza ube safe ejele. Mkhanya kude TV.